Umzukulu, oh madoda, le album imnandi kakhulu ethi ngifuna into zami. Sekunama-record ambalwa asewaphulile ekungenayo isho ukuthi abanye abaculi bawenzile na. If bawenzile siyababongela labo baculi lawo, futhi nomzukulu uphula wona-ke. If abakawenzi kuyacaca ukuthi umzukulu okwamanje okuzoba uyena osawenzile. Le album usuku lwesibili liphumile, iphume ngo-12 ebusuku izolo, phakathi kwamabili. Kodwa-ke laphana aqhamusa ibhale ithi 12 hours, angazi ku-YouTube ukhawunta kanjani. Ingoma yakhe umzukulu ethi ngifuna iy'nto zami ihleli lapha ku-number 2. Can you imagine ngesikhathi esincane kangaka ivele yasuka nje yathi nje number 2. Enye futhi enguqaphelile ukuthi ingoma yakhe ethi ubuGhost bami featuring intombi yaseLondi ilapha ku-number 4. It means ingoma zakhe ezi-album eziwu-2 zikwi-top 4 already. Uyayibona nto leyo ethi ubuGhost bami. Enye ingoma le emnandi kakhulu laphana ku-album Mhlambeni, kuyomele ubugagu babaculi sibemukele, sibancome, sibanike iy'mbali zabo isikhathi sisavuma. Ebese-ke umlando omkhulu kakhulu ethi Firefighter featuring Shisamabhodi. Mnandi le ngoma futhi, ingoma zothando. UMaskandi uthando luyadominate futhi uqambama ngengoma zothando hlezi idominate. And futhi bayayishaya laba baculi abazenzayo, angeke uze ubathinte kuzo. Kwabanye ziba u-8, 9 kwi-album iyi-1, kodwa zonke umuntu uyayishaya. So lelo yithalente elimangalisayo ukuthi umuntu akwazi ukuthi akhulume ngothando. Iy'ngoma eziwu-9 even if ifeaturisha omunye umuntu, phinde futhi leyo ngoma iqhubeke ibe mnandi. Ithalente elisimangalisa engeke sikwazi ukuliqhathanisa. So leyo nto leyo sifuna ukuthi siyibeke icace ibe kanjalo, right? I-album or ingoma eyashesha ukuthi ibe ku-number 1 beside le kaKhuzani ethi umjolo lowo eyahlala laphana. Cabanga ukuthi nawo ngo-day 2 if I'm not mistaken, kungenzeka ukuthi ngi-wrong kulokho. Enye anginayo sure ukuthi khona yini. If igusha ayikwenzanga lokho kube kusho ukuthi i-memory yami ayihambanga kahle. Okungenzeka ukuthi umzukulu ujoyina abanye babaculi asebeke bakwenza lokuthi ingoma iyohlala lapha ku-number 1 within 2 days iphumile. Kodwa-ke okuhle ngengoma kamzukulu eziwu-3 zilapha kwi-top 4. Yilokho abantu okumele beku-understand. Nezinye y'seza ngiyacabanga yisazoza, yabo. So into enjengaleyo into okumele-ke siyincome kakhulu. Engathi kuyothi kuqale kufika umcimbi lo ongeyi-25 wakwamzukulu kuyobe sekuhamba kahle kakhulu in terms of i-streaming. Kuthi kushaye nje iyi-25 kuyobe sekude kakhulu umzukulu nomsebenzi wakhe. Uyabona ukuthi lento uyiplene kahle wayithayima ukuthi uzoyenza kanjani. So shuthi amanani ambalwa maybe kungenzeka awadlayo laphana kwi-event ezobe laphana Olundi Stadium, umzukulu homecoming. Eminye imicimbi esijwayele ukuba khona kunyaka nonyaka leyo abantu kuzomele beyilindele. Imicimbi futhi ehlabahlosile esithola izinto ey'ningi ezinhle, abaculi bakwezinye iy'ndawo abafikayo betravele. Angazi noma live bayabani khona, kodwa nje abantu bebethokoza kakhulu leyo micimbi leyo. Yilapho abantu namaciko alocal ayayithola khona ithuba ukuthi bewapike nawo, afike akhombise ukuthi yini ayiphethe, and futhi ayayimisela because amasenzo kakhulu. So lokhu okwenziwa umzukulu kuphelezelwa-ke lowo mcimbi loyo ozoba khona-ke, futhi nje leli viki leli nelizayo kuzobe kuhamba kahle lensizwa, kuzobe kutrenda yona. Sibonge kakhulu komzukulu Zulu, uqhubeke nje isizwe nesiwenza kahle. So lokhu nje sibheka ukuthi kuhamba kanjani online, siba-update-a nabantu, sibuye futhi sizokhuluma lapho kumele situse khona sincome, sizokuveza lokho esikufihla. Bekuyilokho nje futhi ukuveza njengamanje i-album kamzukulu okuwusuku lwesibili iphumile, iza kahle kakhulu lapha online. Uyabona ukuthi into yakho uma uyihlele kahle ihamba kahle kanjani. Akuyoba abanye abaculi bayabona ukuthi abanye amaciko enza kanjani, ayihlela kanjani iy'nto zabo. Bengathatha nabo ukuthi besike i-page kulento kamzukulu ukuthi wenza kanjani umculi. Ubheka igap, ubuke ukuthi lento yakho ingenzeka kahle, ubone ukuthi yini e-trend kusikhathi leso ebese uyangena. Then-ke i-trend kuzoba eyakho. Bekuyilokho nje okuzayo.